uyahanjelwa awuhlale nje ndawonye lokuhlisa uqamba amanga. Hawu kodwa ngapha impilo ayikho, impilo iyahanjelwa. Siyaqala shisho amabhesha ngane gwenye bombo ngaphesa kwasosha ngicela kuqhuma fanele bese bokhokho madoda kufanele. Siyaqala mbethe msila kasathana, sicela kunina bokhokho kunabomkhulu, sicela kokhokho kunamathatha amadala, xoshana imoya emibi lethi inhlanhla yonke ndokhanya. Sicela kunina amadoda amakhulu kunabokhokho kunanamusa. Sicela kumphande ezolibheka wasoshala uqala qhama afana amadoda nofana esingena abafazi. Siyakhulekela bokhokho, siyakhulekela bomkhulu. Hambani izizwe zonke ilwe nabantu abalwa nathi, abantu abahambela la kwaNgobese bawuthola ukusizakala. Niyolwa nabo abantu abalwa nabo. Umuntu ohambela kwaNgobese niyomlwela, imele, imlwise impi ngoba uyobefike lapha ngoba ethembe nina. Hambani ey'theni zabantu abahamba kuleli ikhaya niyolwa nazo izitha. Ake nivule inhlanhla yabantu abagemlayo, ake nivule inhlanhla yabantu abasemsebenzini abafuna ama-promotion, ake nivule inhlanhla yabantu ababhejayo, ake nivule inhlanhla yabantu abafuna amathenda, ake nivule inhlanhla yabantu abasuke banjelwe ngabayini, ake nivule inhlanhla yabantu abasuke behanjelwa ngabafazi noma banjelwe zingudusi, ake nivule inhlanhla yabantu abasuke bethi umsebenzi akaze siwuthole, lokhu nalokhu saqala ukufuna singawutholi. Namanje ngiyaphahla manje ukuthi abantu ababelungisela ukuza nabazofika namhlanje azofika kusasa. Sesiqalile nje ukungena phezulu komgudu vele ngoba sekushike sekuqalile. Usuke nenhlanhla umuntu osuke ezofika athi ngicela ngifike ngingafika abantu sebebaningi ngoba sisuke sizoba nesikhathi sonke sakhe sokumlekelela. Siyakhulekela kusheshe amabhesha ngone mgwenye ubomvu ngaphezulu kwasoshangana. Nanti uphondo uzobe libiza 20,000. uJerusalem uzobe libiza 15,000. Umali uyavuza ubebiza u12. Lesi sigubhu se25 zobe sibiza u8,000. Lesi se12 zobe sibiza u6,000. Uma 1000 lo ka6.8 zobe biza 3.5. Ihlala leli lika 3.5 zobe biza 1.5. Ukugezwa lokho 1.5 zobe ku750. Gezwa nje uthi umuntu ngifuna ukucela nje uningihlambe uzobe ku750. Bese kuba ama products esingawehlisanga ke ama products yazo ogazi lami o250. Konke lokho kunye kwama product akwehla kuyiphansi. Umuntu osuke efuna uqiniselwa ukuthi abantu bangamlandeli izitha zakhe, bafuna ukumdubula benzani, siphambanisa izitha, lokho kuzobe kubiza u2500 ngoba ku6,000 rand. Bese kuba umuntu othi ngifuna ukwenza liyanto okuthwala ngedlozi lami, lokho ku15,000 kuzobe kubiza u7,500. Imbuzi yakho imali emhlophe u2,000 rand. Ogoloko abamhlophe ababili ababomvu ababili, indwangu emhlophe nendwangu ebomvu. Bese kuba osweet labo bathengayo amakhandlela u36. Leyo nto isuke izokwenziwa bese wena uthwaliswa straight imbuzi emhlophe ingaba nebala libomvu. Bese kuba ukuthi mawubulili wesifazane
iyesifazane, uma uyindoda yendoda, bese uyokwenzelwa le nto. Sifuna nje ukuma straight ekutheni wena indlu zothi lali nenhlanhla ifuna lona. Leyo nto iyobe iyokwenza ukuthi uma uthi ngifuna imali ifike kuwe. Hhayi, ngiyabonga kakhulu kuna nonke, dlulisane ngamavidiyo, ngiyanicela ngedatha lenu, uNkulunkulu usazonibusisa, abadumise uNkulunkulu bamdumise. But nje sihlezi ekutheni singakhohlwa la sivela khona, ngoba noma singadumisa kodwa sinemindeni esisuka kuyo. Singakhohlwa ukuthi sinabantu abalalayo abazovuka ngomhla kuphela. Ngiyabonga.